Ngakho-ke ngiyacela udle umdoko lo mangabe vele uyazazi ukuthi uzolala nalomuntu wakho kuphela. Ungayi lena uxabanisa izinsizwa nkosami. Uzobulala insizwa ngaphansi kwegama lakho ngoba inkomo yakho iyobile ichaphuza ugwebu. Abafana ke bese bayabulala ngoba bayokubanga into xa usathane. Ngiyacela ningayikhozi chaos. Impande sihloniphe sisebenzise ngendlela ekahle. Kodwa sikho lapho selana ekuthenini udla umdoko wena. Udla umdoko wakho ufake 1 full spoon ugoqoze udlele wona njalo ekseni. Udlele wona njalo ekseni. Yes sis. Yes sis. Ayikho ezohamba. Ayikho indoda ezohamba noma ngabe umyeni wakho bekahamba abuya unamanga uyobe sekaqondile ahlele ethi umuntu wesifazane ufuna ukushise ayishise inkomo mama ubaba ahayizishe kwenkomo naye abhonge athi umcamelo lo namashilo ucala indlela zikababa ishisa inkomo ishisa impela inkomo nawe insizwa yangakithi uyawusebenzisa lo muthi kodwa ayikahlanga ukhando labantu besifazane nawe insizwa ukuthi uyawusebenzisa mangabe ulo kwakho uthatha kude uyaphuza ukuchama nikhumbule sinyetile lethi kuthiwa umchamise tea manje sesinomdoko ukuthi kuthiwa umashilishili uyashisa inkomo umdoko ukuthi kuthiwa umashilishili iyashisa inkomo umdoko wethu lo umashilishili iyashisa inkomo. Very simple to use. Pheka umdoko wakho wena uyiphalishi ekseni usashisa njalo uthathe 1 full spoon uthi thasi yalomuzi lapha emdokweni wakho ugoqoze bese uyazidlela nje wona. Umnandi awubabi ngakhathazeki udlele nje wona njalo ekseni kube into oyijwayele ukuyidla. Njalo kube into oyijwayele ukuyidla ngokutshela mina ngithi indoda ezophazamela phezulu kwakho ngeke iphinde ibuke emuva. Indoda ezophazamela phezulu kwakho angeke iphinde ibuke emuva ngokudla yamdoko. Nawe insizwa intombi yothi faka kancane uzigqumukela ungasaphumi. Ngeke iphinde ibuyele emuva ngoba ushisa into engakaze ayibone. Ushisa into xa usathane. Lo umdoko is more advanced. Unamandla udlula itiye. Itiye impela linamandla yezomsebenzi kodwa umdoko unamandla udlula itiye. Uthi uhloma ithulusi umama mameze. Amemeza mama umdoko indlela omo advanced ngayo ukuthi nemali yabakhiphiza uyafana no pin code ngoba zithi thasi kancane upin code kulo mdoko loyo ukuthi umchamise ethi wahlanganisa ne pin code waphuma into yokuthiwa amashilishili inkomo iyashisa. Uma uhlomile ithulusi awuzosibona ngeke usaphinda ubuyele emuva. Uzoshiya umndeni wakho, ushiya amasofa wakho, ushiya isuitcase yakhe nempahla ezakanokusho, ushiya idrop iphelele uthi inkosikazi cha asixabene kodwa mama ngizahlukane. Angithathi lutho ngokushiya kwakho ngiqala impilo entsha noSibongile. USibongile phela udla umdoko amashilishili. Ngiyacela kakhulu ungawudli lo mdoko uma ngabe uyazazi ukuthi awukaqondi. Kahle ngiyafisa ukuthi udliwe abantu abasebazi ukuthi baqondile ngoba uzosibandakanya ngokucansi nalomuntu wakho ukuze ahlanyele wena Nkosi yami ungaphuli imizi yabantu ngoba bazokushanga isichitho bokushanga inhlamvu abanye abashayile isichitho abashaya inhlamvu. Ngakho-ke ngiyacela udle umdoko lo mangabe vele uyazazi ukuthi uzolala nalomuntu wakho kuphela. Ungayi lena uxabanisa izinsizwa Nkosi yami. Uzobulala insizwa ngaphansi kwegama lakho ngoba inkomo yakho iyobile ichaphuza ugwebu. Abafana ke bese bayabulala ngoba bayokubanga into xa usathane. Ngiyacela ningayikhozi chaos. Impande sihloniphe sisebenzise ngendlela ekahle. Kodwa sikho lapho selana ekuthenini udla umdoko wena. Udla umdoko wakho ufake 1 full spoon ugoqoze udlele wona njalo ekseni. Yes sis. Ayikho ezohamba. Ayikho indoda ezohamba noma ngabe umyeni wakho bekahamba abuya unamanga uyobe sekaqondile ahlele ethi manganabi kakhulu ngifuna ukuthi kube yinini ninabayo mina manganabi kakhulu ngenxa ezathu ukuthi umashilishili lo umdoko uyashisa inkomo iyashisa ngokuhlanganisa no pin code ngahlanganisa futhi nomchamise ethi ngokuhlanganisa kwaba into yodwa uyiloko kwenza ukuthi kube ibhomu. Kuze ngakhulumi mina bakhulume nina ngizobanika abantu ngemali futhi ephansi umashilishi umdoko uyashisa utholakala nge200 for only 2 weeks. Ngifuna nokuthathe nowuzwe kahle ngiyanipha ngifuna nokuthathe nowuzwe bese nibuye kumina nizongitshela ukuthi kwenzakaleni. Ngiyacela
ungawudli phambi nezinye insizwa, udle mangabe insizwa eyodwa. Nawe insizwa yangakithi ungawudli phambi nezintombi, udle intombi eyodwa ngoba intombi zabantu sizibuyelele wena. Kunzima kakhulu. Uno-pin code unemkhamsethi phakathi. Kuzophuma igama ukuthi mashishi umuntu unkomo yashisa. Inzima kakhulu bantu bakithi leya. Iboom. Emacala ithi ayikho enganasixazululo kuze ibe inkinga. Usho ukuthi isixazululo.